Ndake mna nibalisela ibali lakambali. Yaniqondi. Hey, libali linzima. Kodwa umbali wayeyintwazana enhle. Kukho abantu ababhafa ngobisi. Ndiyanixelela, ndizibonele ngalawa amamehlo. Wayengomnye wabo, imodel emhle. Kodwa kwakukho umoya obandayo enhliziyweni yakhe. Wayenegaqa lomkhenkce enhliziyweni. Namhlanje ndizanibalisela ngombali. Yes, Siminjani. Hello. Anikomela kumhlamsela mova. Oh, yeah, sure. Sesibonani manene amarungulo lamanene kumhlamsela mani. Mativa ku ri misaseko ku fana na ntsumeli ematilweni ene na mina ni ntsumi ntsena ni lo yisiwa hi dyambu. Excuse love. Umbali ukhule ezazi ukuba uyinzwakazi enhle apha emhlabeni ngoba wonke umuntu wayesitsho njalo. Wena ukhuluma nami? Yeah. Ayazi isazi yakho? Eish. Thina ngitshela istory ke. Ama-Kawash boys afana nawe. They need to be seen, not heard. Abang uqeda isikolo mhlawumbe bengizokhuluma nawe. Asikise. Hi ladies. Hello. How? Please. Liphi ibhodlela champagne? Ngani ngitshela ukuthi u-order ibhodlela. How? Sorry waiter. Waiter. Ngicela amabhodlela ayi-2 of your most expensive champagne to celebrate. Okay, celebrate and you show me. You ladies are looking at the new face of crème no africaine. Yin le. Oh yes, I know because you that D&D. Yeah, but I cream my yellow bone. Well, Africa fan na. Inside the contract is all crazy, ne? Ngani William. 100% Brazilian for my 10,000 rand. So actually, I must introduce you to my hairdresser. I'm going to Leo SKL in 2014. It's not going to cut it hair. Waiter. Waiter. I'm going to tell it up because we are celebrating the new face of Prim North African, right, ladies? Ngani, mojam enja, uzohlala. Uthengele uvula. Uvula? No, sisingithengele mina. Sisenze imali yesithili phela. Masibeke phansi. Anyway, what you guys doing with your lives? Umbali wazikhupha ngobu busuku. Wasela utywala wanqila. Ayikho ke le into. Ndilibele ukunixelela wayenenhloko eqinileyo ingathi lilitye enenkani. Bani, udaki wena. Snake. Ngazongitsho ukuthi ngenzeni wena. Hawu, dala ngichayiva ngidakiwe before usala ngizala. Chama ngeke uzuka nje asifonele uvula ke. Abazokulanda owathatha imoto. Uvula? Uvula akakwazi nokudrive, sicabanga sekadrive imoto yami. Okay, fine. Ngizofonela imitha taxi ke. No. Kulabo baba ngayimkhaba ngathi abo Father Christmas. Fine, Bali, mina ngizohamba ngemitha taxi ke. I can get finally sahamba ngemitha taxi ke. I mean, you sound like you're the face of crème no africaine or anything. What's on from marafraf? Awusana ndaba nama feelings abanye abantu ne? Sisi relax. I like a bad kangaka yini ngawe. Ngani? Masambe simpumpa. No, angeke ngize ngikhona mina ngiyavuka kusasa ekuseni and wena uzofonela indodanyana yakho izizokulanda. You know what's going to happen Mbali? Uzoba ne car accident. Or amaphoyisa azokubamba endleleni nje clara. Amaphoyisa abophe mina. Ngiso shame sisi uyawisha. Sala ke sala. Mbali. Sala.
Mbali. Akhe kujabona ukuthi usikhabani. Vula, ngi-right, lala. Kusebusuku Mbali. Vula, me and the girls had a lot to celebrate. Ngiyaxolisa, ngabe ngikufonele. Yazi Mbali. Yabona la ngaphandle estradeni. Gcwele abogoluva yazo. Ene bazokushaya ngebhathu bakuncinzela itrans, bakujinje, benze noma yini ngawe. Akho safe ukuthi uhambe ebusuku intombazane yazo. Vula, ngi-right, lala. Cabangani Mbali? Lutho. Uthulelana. Bali. Vula mamela. Ambala 2 weeks in. Umtsho ukuthi awuyizwe lento. Cela ulale please Tom. Uzweni. Vula kunelwane kulendlu. Bali. Baby. Yabona lo tshalo uphuzile. Cela ungasaphindi uphuze yazo. Yazo. Ngiyavuka kusasa ekseni ne job hotline omele ngisho. Hayina. Khona hayina kulendlu. Vula. Lala baby, lala. Yasondela. Uyangisondela. Bali, sweetheart. Ngicela usibheka amehlo akho baby. Ajampisa ukuthi awulalanga, And ngathi uyakhohlwa ukuthi manje sokuyi face off mascara baby. It's crème no African. Yona leyo. Ekhe baby, angitshela why uziphatha so, Yini lento yenzayo? Ucabanga ukuthi ku right lento yenzayo yimusi the way uziphatha ngathi istrat mate ngathi awuna life. Ucabanga ukuthi right lento yenzayo? Wazwile Vula. Bengaphuphi ngiwazwile. Wazwile uzweni Mbali. Yini uyizwile uzutshwala lokubophuza? Unukutshwala phu Mbali. Awusicabanyeli. But it's okay. Akunamahayeli la yini. I've been saying sober by the time ngifike endlini, okay? Because Yini Mbali? Wenzeni? Cause uphuza utshwala wa drive imoto Mbali. Ucabanga ukuthi right lento yenzayo. And you are hurting me. Ingiphatha kabi and how would you feel ukuthi manje nami sengene enkingeni because of when? No Mbali, ngicelekele lento ozenzayo. It's wrong. Indle. Sisi. Sisi, bazana. Anda. Yini? Mbali, babe. Mbali. So uthi labantu laba bangenile baphula yonke info bashiya kunjalo just like that. Hey, doesn't father. It is blind. Abancinzaka next la endlini. Bengizitshela ukuthi le ntwana lezi ezigawu zinyawo. Manje ucheck ifridge yami la igawu liphelele yonke. Awusho mstenyo. Khona umuntu lo wathi qabana naye nje. Ngiwe namalanga lawo. Yabona lela ngibuya khona lena sport. Labantu bemathenda lapho. Khona lo mnyele bamngenela bamphulela yonke into endlini. Bangathathi lutho. Mhlambe wena or Mbali khona lo umuntu onesitha langathanza ukuthi ngihambe ngisifaka umbudo ngale nto le. Mhlamba kusumuntu. Mhlamba isilwane. Father, imali yami ithuye kakhulu man, yazi. Bengicabanga ukuthi ngiphume ngivaye, ngilande abantu beinsurance, bazo check idladla lami, ngilande nabe company ecleanayo ba clean. Then mangisuka lapho, ngimisele ku doctor ukuthi amnike something yokuphola, uyangithola. Angihlanyi Vula. Baby, I need to train, but ngizama ukutshela ukuthi lento lizokusiza khona kulala ebusuku.